everyone, welcome back to Sunday Live Chat. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories, and today we're talking about umkhokha. Ayibo guys, saze happy sababukeli bomkhokha, sijabulele nje ukubona nophakathi wabakithi happy samgcina nje selokhu zamnetha engaphumuli, but ke finally guys simbone ejabule naye ke egiya njengobaba ke kamakoti. Siyabonga ke nakubabhali bomdlalo ukusikhombisa uthando luhle lukaMabusi nomkhululi. Niyazi ke bakithi ukuthi imidlalo eminingi kuthi mangabe kumele kujatshule kube naleyo nto nje encane ezophazamisa, mhlawumbe sekhona osedutshuliwe noma kukhona okunye nje okumbi okwenzeka la kuphazamise ke into enhle ke esuke siyibuka. But ke as for umkhokha benze show ukuthi ke ama fans enjoys every moment yale storyline. Social media ke guys incoma ke i-chemistry ephakathi kaMabusi nomkhululi, and they crown them as the best on screen couple esinayo la eMzansi okwamanje. Abanye ke bathi ke abadelete ke their current partners, and ikudala ke beyisho lo ndaba le ukuthi cha mawukuthi uMabusi une boyfriend noma ke uHope Mbele une boyfriend akayiyeke, mawukuthi ke nawo uNeymar Phumulo naye futhi naye une girlfriend akayiyeke, bavele basale sebethandana ke lokho ngempela, because wow guys le relationship yabo ayi bakithi kumnandi lapha yana, yebo kumnandi phaya kwaShamaxhosa. Mzansi also gave credit to their on-screen baby, the way he is cooperating guys, nangendlela nje asmile ngakhona towards umkhululi. Bathi cha komele inkosi yami ayithole noma ke ibonus umfana na. Abanye ke babuza ke ukuthi kanti umkhululi uzomshada nini unokubonga. Kwamanje guys angiboni lokho kwenzeka njengoba ke inkinga zikaMabusi zisathe nje ukwehla, but ke khona kuyabonakala ukuthi ke into eyogcina ke yenzekile in future. Ngazi ngoba ke uMabusi ngazi ukuthi ke uzokathi ukufocus futhi ebunyangeni bakhe noma ke ekubeni ke umelaphi. Mhlambe ke lapho ke ila kungase ke unokubonga simbone ke engena ke kulesa sithembu, but ke nje umkhululi uyamthanda kakhulu uMabusi. Angazi noma uyovuma sekophoqa sona ke guys isimo ikhona ke lokho kuzokwenzeka. Bathi ke umthembu will approve of Mabusi's new chapter as a healer, and she takes her first tentative steps in this new journey guys. But ke umkhululi noma ke umthembu umdala ke uzo approve ukuthi ke uMabusi abe inyanga futhi ke uzoba ke emguide ngezinto nje eziningi ke kulolu hambo lwakhe ke olusha alithathayo. uMabusi guys ubusisiwe njengegama lakhe. I hope you also enjoyed leya episode yayizolo ngoba wow it was lit. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your feeling njengaleya couple yodumo uMabusi kanye ke nomkhululi. Bye.